Sanibona noyingane zakwethu ake ngithathele ithuba nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili ngiyezwa mina ngofeza ngithuthi ungakhuma lo bathi ilasibona makumede mhlabe emakuthi usemusha like ngizophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke ngane zakwethu kushuba kakhulu lapha mangabe ubheka endabeni yenyanga uBaba uDokotela lapha usefuna phansi Phezulu uBaba uBhaka umfokanzama kuza ngemuva nje kwevideo esisabalele enkundleni zokuxhumana lapha kade ecacisa khona ukuthi ke sokukaningi impela sokuyikhashana emzama engamthole efonini yakhe usefuna lapha inamba yakhe ukuze akwazi ukuthi amthole lapha nabahlele nje idina bakhulume ndawonye abantu abaningi baye bathathele inkulumo bathi uBaba uDokotela usefuna ukungenelela lapha empini kaBhaka nokhehleleza sazi ke ukuthi uBaba uDokotela mhlambe ufuna ukusayida nokhehleleza aqondise lapha noBhaka okanye uBaba uDokotela ufuna ukusayida nokhehleleza mhlambe kuthini kwakho ukuphawula lo daba ahlala bana comment section ungixoxeleke banzi ukuthi luthini olwakho uvo ngalolu daba ukuthi mhlambe ngande kakhulu ungathi imina oqophe lento nangu uBaba uDokotela esikhulumela yena ukuthi umfuna phansi Phezulu uBaba uKing Bhaka nayi video uBaba uDokotela uBaba wesizwe uBaba ushubile ake ngithole inamba la wabe uBhaka ngisafuna ukuba nedina naye nimtshela ukuthi inamba yami iyo lehle ezivela lapha escreenini ngisho uBaba uDokotela weBhaka usho usafuna ukuba nedina nawe wabona le namba abanginaka yona ngimtholi kuyona inamba yamBhaka ithi 063 689 8922 izongena call center bese ngathatha ama call enyanga siyabonga.